umthetho omusha. Umthetho wokuphila ngoKristu Jesu. Still uzohamba ngokwenyama. Inhlamba iphuma lula kuwe. Amaqhubu alula kuwe. Inhlebo ilula kuwe. Yonke into ilula kuwe. Yonke into kumnyama ilula. Why? Because uhamba ngokwenyama. Pastor P wakwasifundisa ngokubakhanala. Uhamba njengabonke abantu. Uthi Jesu yes sisemhlabeni but we are not of this world. Ningalilingisi leli lizwi. Nikuqhube. Ingqondo zenu zenziwe zibe zinje. Why? Because thina esesikuKristu asisahambi according to the flesh. Ukuze ngifuna ukuthi ngicindezele. Yabona lo malume lo ongathandi. Uye ngani? Ofanele ukuthi umthethelele. Because uma ungamthethelele uzahamba ngokwenyama. Yabona labantu laba bakutshontshele. Yibo kanye fanele bathethelele. You see, because uma hamba ngokwenyama ngeke ufune ubathethelele. But kubeka futhi read the other verse. Kepha abakamoya banaka okukamoya. I didn't get that one. Kepha abakamoya banaka. Now the question is, sisemhlabeni, can we live according to the Spirit? Singaholwa yini umoya kaNkulunkulu? Yes. Why does it work? Remember, let's go to the other verse. The righteous requirement equalisiwe kithi esingahambi ngani bazalwane ngokwenyama. Oh, let's try that again. Precious, are you okay? It in the Bible, ngoba the requirements of righteousness. Kithi esihamba ngokamoya. Esikhululiwe ukuhamba ngokwenyama. Lalela ukuthi thini? Kithi asisahambi ngokwenyama. Is that right? Yes. Inyama ithi bazalwane, tit for tat, butter for fat. Wangihlokoloza nami wenza njalo. Wangithuka. Ngalengise umuntu baba wathi wayithanda ngesikhathi sokufakaza nomusa. Wathi ekesibaya dampara ndiyere. Diyere mekheret. Izolo was so drunk maar vandaag gered. Izolo bengadakwa besbuyi. But I can't listen. How? Now next week we are going to Fagaz and Kamugas. I said, it's all. It was so true. And I'm glad. See. We are Puma. We are gay. We are Puma. We are gay. But you see, the requirements of righteousness does not allow that. It's a bonga baholo inyama. Baba mugwani bonke baholo umoya imisebenzi yenyama isoba kungukuthi thalatha hlebo febe mona hawu yonke lento but isithelo sikamoya yini ubufi ubumnene bekese tokoza zinayi. Once you've got that, you know that you walk in the Spirit. You've got peace. And there's no storm. But phakathi kwestorm, you've got peace. Because you've got peace. Now chameleon esizulu. Unwabu lafika la green corner. Unwabu lafika la Tubano corner. Lafika la Ugutonorona corner. But Ugutono moya what's Amazon. Now when the storm, yes, peace. Come on, put 2 minutes. Ngokuba ukunaga kwenyama kungukufa. Aya. Kepha ukunaga kukamoya kungukuphila nokuphila. Ngokuba ukwenza bazalwane. Ukunaga